Riley B. King was professionally known as B.B. King. This was a music guru who was also a producer. He once said, and I open quotes, "The beautiful thing about learning is that nobody can take it away from you," I close quotes. I know sometimes quotations, statements and sayings sound cliche, but there's some value and a lesson in all of them. B.B. King was correct. He is as relevant as possible even now, even though he is no more, to say no one is entitled to your education. Your education remains yours, even if today you may be here and tomorrow you may be gone. No one can take it away from you. Unlike money, it is not inherited. I know that people, especially the youth, may think that, this is a joke. In a South African context, you can be moneyed without education. That is true. We have processes, if I can put it like that, economic processes like the BBEE, excuse the pun, or rather, no pun intended. It is also true, on the other hand, that economic processes like BBEE can take people literally from zero to economic as well as financial heroes. But on the other hand, we should never forget that if you do not read, you cannot lead. Sizobuyela olimini lwethu. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Sizofunda ngomlando kamufi. Umlando kamufi umayelana nemininingwane yalona osedlulile emhlabeni. Unesingeniso, unomzimba, unesiphetho. Ake siboneke ukuthi yikuphi okungafanele kwenziwe ngaphambi kokuthi sithinte isingeniso nomzimba nesiphetho okuyisakhiwo somlando kamufi. Okungafanele kwenziwe ukuthi kusetshenziswe umuntu wokuqala okhulumayo ngenkathi sisabhala noma ngenkathi sibhala. Isizathu sisobala, wake wakhuluma nini umuntu osedlulile emhlabeni? Ngakho-ke, lokho esikubona kwenziwa omakhelwane bethu, izihlobo zethu kanye nomphakathi esiphila kuwo, okungaqalisa ngalolu hlobo, batshele ngami mngani wami. Hayi cha, akwenziwa. Usuyabhalwa kumlando wami futhi ngakhulela, ngazalwa, umuntu wokuqala okhulumayo akasetshenziswa sanhlobo. Singazenzela ke nje uma sithanda thina, kodwa uma ngabe sesibhala phansi sibhalela ukuthola imaki,
sizolandela imigomo elindelekile. Okwesibili, when we craft and write an obituary, we start from the beginning and not from the end. Or rather, we follow what is known as a chronological order. We don't start from where the person maybe was at life just before he passes on. Mhlambe njengokuthi ubesebenzela inkampani eyaziwayo ebizwa ngokuthiwa yi-SAA, which stands for South African Airways. Siqala ekutheni wazalelwa kuphi. Siqala ekutheni amagama akhe athini. Ake siboneke, yini ozoyibhala esingenisweni? Esingenisweni uzobhala imininingwane ethinta okulandelayo. Amagama nesibongo salowo osedlulile emhlabeni osalowo umlando kamufi ubhalelwe yena. Am I allowed to say that? Yes, I think so. Usho iminyaka yakhe, usho indawo azalelwe kuyona, usho usuku lwakhe lokuzalwa, ungalifaka nosuku ashone ngalo, kodwa ungasifaki isizathu sokuthi ubulewe yini. Ngicela ukubuyela emuva kancane. Listening to myself, I picked it up that I said SAA is a company. We all know that that is a private sector. That is an institution that is semi-autonomous. It is partly private and partly owned by the government. So I guess that is what I was supposed to say. Thank you so much. Asiqhubeke siya manje emzimbeni womlando kamufi. Emzimbeni womlando kamufi ohlolwayo uzothinta imininingwane emayelana nezinga lemfundo yakhe lona osedlulile emhlabeni. Kusobala ukuthi uzoqalisa axoxe ngezinga lemfundo ephansi aze agcine ngamazinga emfundo aphezulu. Uzothi mesuka lapho ohlolwayo adlulele emsebenzini obewenziwa ilona osedlulile emhlabeni uma ngabe ubethe ukukhula. Ngemuva kwalokho kungaxoxwa ngeqhaza abelibambile emphakathini, bese kugcinwa ngomndeni wakhe osusele ngemuva. Esiphethweni uyavaleliswa lona osedlulile emhlabeni. Imvama uyaye avaleliswe ngesithakazelo sakhe. Ake senze isibonelo. Lala ngokuthula Bungane, Hlubi, Mashiya mahle, Mthimkhulu, siyohlala sikukhumbula. Angithi sisonke nje siyacacelwa ukuthi lona osedlulile emhlabeni owesibongo sakwaHadebe. Ngiyabonga kakhulu kubalingani nakubafundi. Ningakhohlwa ukusubscribe, sinama-channel amathathu. Eyokuqala yiyo yona le ethi isiZulu File, the chat room. Eyesibili yilena ethi grade 12 intervention. Eyesithathu ithi
the curriculum breakdown for grade 10 to 12. Nisale kahle, niyathandwa.